Ngiyabingelela kubabukeli, ngiyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba ngamalunga ale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe abalithokozela lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Kulo mbukiso sizokhuluma ngomlando wabantu bakwaMdlalose. Abantwana bakaNhlaka, uSekethwayo, uNtuzwa, uThondolozi, uSiyaphi, uMgulugulu, uMbenge, uCanyana, uMabubale inkosazane. Amadodana kaSekethwayo, uZidunge uNokhenke, uMleshe uMthisazwe, uMswazi uMpunga, uNozokoza uMpunga, uMalumbala uKhandempevu, uZithoyathoye uKhandempevu, uMantantane uMthisazwe, uGininiza iNgomamakhosi, uQolwane uFalaza, uZicukwana uFalaza, uMzimuni uFalaza. Imizi kaSekethwayo, eNengiseni, eNkwibizeni, eZizweni, eKudubekeni, KwaMkhumbi, KwaNkambule, eMakhwatheni, Ocezwini, eKutetemeni, eMashiyaneni, eMambatheni, eSithangameni, eKungeneni, eKukhophozeni. Amakhosikazi kaSekethwayo, okaZulu, okaMkhazana, okaButhelezi, okaMdlatshe, okaMagwaza, okaPhakathi, okaZulu. Amadodana kaNtuzwa, uChabifa, uZinyo, uThongo, uNkolongwane, uKhambi, uMajozana, uZwelinjani, uSibomu, uMandulo, uNolida, uFiyane, uMafikelela, uMuthi, uMahabishana, uMapulasi. Amadodana kaThondolozi, uMadlangampisi inkosana uDududu, uMpiyakhe iKhohlwa iNgomamakhosi, uMpiyenzani iNgomamakhosi, uMganu iNgomamakhosi, uNtsukumbili uFalaza, uDosi uFalaza, uMtoli uFalaza, uMgwala uFalaza, uValelisa uFalaza, uSibhalo uFalaza, uNtsukunganye uVe, uNozishina uVe. Imizi kaThondolozi, eKuvileni, eMayeni, KwaNgubo, oZulaleni, eNgwavuma, eMbuluze, eGemfini, eNkondlwaneni, eKuthethisaneni, KwaPhelayela. Amadodakazi kaThondolozi, uNozingela, uHawukile, uMusamuni owagana isilo uDinizulu, uNtombiyaphansi, uMandovu, uKhalala, uZenzile, uMbikose, uNtombiluthu, uPhathekile. Inzalabantu yalesi sizwe sakwaMdlalose kwakunguDikane owazala uNhlaka, uGada, uZililose intombazane kanye noNjomela. Isizwe sakwaMdlalose singesinye sezibongo ezindala kakhulu ezingaphansi kwamaZulu. Ngezinsuku zeNkosi uShaka babaziwa njengamaqhawe. Baholwa nguNhlaka owakhombisa ikhono nobuqhawe bakhe ngesikhathi beyalwe yiNkosi uShaka ukuthi bahlasele amaNgwane ayehlala esifundeni saseVryheid naseNquthu. Bawahlukumeza amaNgwane bawaxosha, bese kwathi abakwaMdlalose babelwa lezo zindawo zaseNquthu naseVryheid lapho batholakala khona namuhla. Abantu bakwaMdlalose bagqama kakhulu ngesikhathi sebephethwe uNhlaka indodana kaDikane. Izwe likaNhlaka lisuka eMzinyathi kuye e-Utrecht, kuqonde eMbilane ngaseHlabane, kuqonde ePhondwani, kuhambe kwehle ngomNyathi kwehlele eLenjani.
liqonde lapho kuhlangana khona umfolozi nomvonyane, likhuphuke libheke ngasenquthu liyohlangana eMzinyathi, lonke leli ke ngelikaNhlakawa kaMdlalosi. Ngokuhamba kwesikhathi indodana yakhe uSekethwayo yamlandela ngemuva kwalokho yaba isikhulu sodumo emakhosini womabili uMpande noCetshwayo. Ngesikhathi sokuhlasela kwamaZulu ngamaNgisi, uSekethwayo wabulwelwa ngesibindi ubukhosi, waqhubeka nokulwa ngisho nangemuva kokuba izinyane lithunjwe amaNgisi, nokho walihlakaza ibutho lakhe ngemuva kokuthola umyalo kuMaphelu, isithenjwa senkosi esasicashe nayo ehlathini eNgome lapho kwakukhona noMahubulwane owayeyinduna yabaqulusi. Induna uSekethwayo yayihola ibutho elalibizwa ngokuthi uThulwane ngesikhathi sempi yaseSandlwane. Wayengumkhuzi wenkosi ngaphesheya kwempi yaseHlobane kanye noNtuzwa. Indodakazi kaNtuzwa yaganela eNdlunkulu kaZulu, umama wenkosi uSolomoni kaDinizulu. Indodakazi yeSilo uDinizulu yaganela kwaMdlalose, yagana uMthiyabantu Mdlalose eMadagwa, umzukulu kaMgulugulu umfowabo kaSekethwayo. Inkosi uCetshwayo, unkosikazi wakhe omkhulu kwakunguNompaka Mdlalose, indodakazi yenkosi uSekethwayo Mdlalose, owayaziwa ngokuthi uSixibe, futhi engunina weNkosazana uBeyisile, indodakazi yeSilo uCetshwayo.